Kunjani Mabalengwe? Ngiyaphila sengiphakathi. Ngiyabonga. Cha. Nami phela bengivele ngishilo ukuthi kufanele ngilinde ufakazi ngoba phela ngaleya langa ngithi uzovula icala. Yeah. Manje ngase ngithi no. Alikwazi licala ukuthi mina ngingalithetha into ephathekayo ingakho. Yeah. Ngoba lenkantolo leni inkantolo enkulu le. Ifuna into ephathekayo ngoba iyadlula ngoba ngichaza nje iyadlula zonke inkantolo. Yeah. Ngoba ngisebenza namalunga namajaji asa-retire. Yeah. Ngiphinde ngisebenze nezimali eseza-retire. Manje lobu ufakazi kwakho ke bubu ufakazi okulethile namhlanje. Ufakazi ngiphethe futhi bungamandla kakhulu. Njengomuntu onganayo inhliziyo embi ngizokukhombisa nje khona ngikuvulele kodwa kuba kuya ngami vele lento bengayiyeka ngoba vele ngiboshiwe futhi ngiboshisiwe ngento ekade yaqala iplanwa ngegama lami linukubezwa ngaphandle kwecala nangaphandle ukuthi ngonile umuntu ngijahwa ngeibhamu ngemuva nangaphambili ngisho ingane zami ayisakwazi ukuhlala ekhaya ngendlela okwangena ngayo amaphoyisa ekhaya kwenza umuntu naye ozele oneyingane kwakhe futhi ngesizathu uma ungahlala nayo uyambuza ukuthi lento oyenzayo sukuyenzelana ngeke aze kuphendule ngoba mina asikho nesisodwa isihluke ngaye ngasenza kuyena so lento nje ukuba kuya ngami vele wena 3 ngabe kungukuthi vele siyayiyeka kodwa mawukuthi ufuna ubufakazi kukhona nje engakwembulela khona mhlambe okuncane ngoba ziningi izinto eziqanjwayo ngegama lami nezikhulumayo ngegama lami singabukisana nje mhlambe Ayikho lokufakazi. Yeah. Awuvula umntana ngifuna ukuthi ngitho lento Mabalengwe. Ngicela ngifika kuyena ngambalisela. Lona eqale ngangikhandwa lento. Apha ngibone khona sisubuye washidishela imali ezawusiza akanisisa wajela imali 100,000. Ho. 100,000. Yeah, No. Manje Mabalengwe. Hayi ngifuna ukuthi lezi zinto ezikhamba kanje ngokwamafoni ngilonga uzongisendela bonke ubufakazi uzongiforwardela la efonini yami ngoba kunezinye izinto engibonayo lapho ukuthi zingagcina zizwakala kabi emphakathini kanti kufanele ngivukele isithunzi senu njengabelaphi. Yeah, ngiyakuvuma lokho nakuba mina ngiyabona mase uqala ukukhuluma ngo100,000 ibekwa nje manje ngiyayibona lento ukuthi izothanda ukuba inkingi. Yeah. No lobu ufakazi ngizobuqoqa nginikeze ithuba Mabalengwe. Yeah. Nginikeze ithuba kube ungithathele ubufakazi ubusendele kunansi ifoni yami. Mina ngizobe ngisuka ngihlaziye yonke lento ngoba ngifuna ukubona ukuthi akukhoni okukhandiwe futhi ngifuna ukubona ukuthi lokho kuyiqiniso noma mhlawumbe lokho kunje ngoba lento ngifuna ukuthi ngiyiphathe ngendlela yokuthi ngihambise ngendlela eqondile engezukuba nakho ukuxokiza phakathi. Wena ngeke uthengwe ngoba la eSouth Africa kuthengwa noma ubani la ngeke uzuthengwe yini wena ongithembisa wena ukuthi wena ngeke uthengwe ngoba ungathengwa nangemoto khona abanye abathengelwa ngisho imoto behind ubani ungathenga ngemoto umenzi wezinto phela mina nginemoto la ekhaya kunemoto la ekhaya imoto mangifuna ngithi mina umuntu akangithengeli noma unazo phela makuthiwa nayo imeserast njengama ngithi mina ngathengelwa imoto ngaboshwa mina imoto angifuni imoto eqhamuka ngendlela engaqondile imoto kodwa mayiqhamuka ngendlela eqondile kodwa hayi ukubribe angifuni ukubribe sidalo ngoba angilambile ngokungaka wangithi la ekhaya kunenkomo futhi nomlungu chronic uyasenga kwesinye isikhathi ukuthi inyama yakho uyasenga chronic umlungu. Okay, hayi 3 no ngokuhlonipha amakhosi mfowethu ngizokwehlela ngezansi ngifuna bazi nabantu base South Africa ukuthi ngibathanda kakhulu abantu 3 mina njengoba ngiphila ngiphilela abantu futhi njengamanje njengoba ngiboshiwe kuvalwa ama bank account ami kunabantu engingakwazi ukubondla
kufuze ngabe ngiyoxhasa abantu angikwazi ukuyoxhasa abantu kunezinto engingakwazi ukuzenza ngisho umndeni wami awukwazi ukusurvive ngoba vele bengiphucwa ifa lakithi kodwa okubalekile nge3 engifuna ukusho abantu belalele bonke ezweni noma kungenzakalani emhlabeni ngisho namhlanje kungaphela utwayilo lenginalo ngoba kwakuthiwe kufanele ngifake isichitho endlini safaka isichitho kwathengwa abafana kuyimanje amakhamera lokho ahamba ngiboshiwe nomfana akekho kumanje ukhona le usebenza nabo ngamakhamera so kuze kube imanje angikaze ngiwathole njengoba abantu bebona ngasuthi amakhamera maphi la makhamera mhlawumbe okushutha abantu noma la amakhamera nje lawo okusebenza impela amakhamera ngikhuluma mina ngekhamera ka 35,000 to 60,000 yokushutha uYouTube umfana lo osebenza kumina vele owayethengiwe kwami ukuthi akafaka umuthi kwami aphinda ufake esigodlweni awufake naseyimotweni zakwami emveni kwalokho ukhona ukufakazi ngoba phela manje namhlanje ukufakazi nanayo lo mfana nakho la ngikhuluma ngawo amakhamera nayo lo mfana ubufakazi obukhona lo no abusendo cha kodwa nje ngifuna ukubuka phela ngoba ngiyafisa ukuthi mase ngiphenya ngikwazi ukuphenya zonke lezi zinto enjalo cha ungesabi Mabalengwe akekho umuntu umune ongithenga ngikwazelwa mina ngoba lento lena angiyenzeli ngoba ngifuna ukubuka ngiyenzela isizwe ngifuna umsindo ukuthi abantu besilo belimali ngenxa yenu nebabili ngibhekele isilungile wenza okwenzayo kusuka nje la ngiyacela amakhamera uzowathola khululeka amakhamera ami nawo angiwatholi uzowathola khululeka manje uyangixosha nivele uyabona umbuzo lo hayi ngiyabona hayi no iqhubeka iconvoy iziyofika phansi uyabona le message yayibhala umuntu ohlezi nabantu abamhlohlayo so ngilokho ngicele amakhamera kuze kuyofika la lokho engibuza ukuthi ngiyamxosha yini ngase ekugcineni lapha ngimtshela ukuthi cha lamagama ngiyawabonga kodwa ngicela amakhamera hayi ngicabanga ukuthi uzoyithola into mangeyakho Mabalengwe angiboni khona umuntu onganqaba into yakho into engicabangayo njengoba engekho nje amakhamera ami nginombuzo ukuthi njengoba engekho akuphi enziwani kubani ngasikhathi so mhlambe sengidinga imali yokuthi ngiwathenge wona ngisazi hayi ngicabanga ukuthi ngisendela information yakho ngisendele kule phone ngoba into efanele ngiyenze futhi befanele nomthinte futhi ngimkhazele futhi ukuthi ufikileke manje ulethe ukufakazi kodwa lobu bufakazi ngisazokuhlaziya ngoba alikho icala lizongena manje ngizomemezela ngoba ngibhizi manje Mabalengwe ngabe lolu siyaxoxa awunikeze ifoni yami lapha hayi ngibonge nje nakho angifuni ukuthi silule kakhulu lento ngoba sengifuna usheshise ikhaya hayi asinqamuke sengifuna usheshise ikhaya manje ngoba sekukhona abathola nehlombe lokukotela nabafuna ukuduma sebengena ngayo lento left hayi ungabanaki labo bantu asilungise lento ebalekile ngoba kahle kahle lento into ethinta isizwe nomphakathi igcina sithinteka abantu uyabona manje ngifuna mina silungise lento sidlule kuyo ngoba nami ngibhizi ngibhizi kakhulu Mabalengwe ekhaya ngoba ngifunda lento kube ngathi siyayixokisa ngifuna siyenze nje yebo yini njalo mzo hello yini njalo yebo ukhuluma no professor Trisakandi la emva mhlophe kwaGudluza ungane ngithi ukhuluma no Trisakandi la emva mhlophe kwaGudluza ungane cha usefikile Mabalengwe ngengithaka ngilethela ukufakazi ngaleli langa kodwa usefikile manje ngicabanga ukuthi alukho udaba esizoxoxa ngoba bengifuna ukuthi nje angilethele ubufakazi ngisazoqala ngithi akangisendele efonini yami ngihlaziye kahle ngoba ifuna lobu bufakazi ngiqale ngokubhekisise kahle hayi ungashaya ngizokulinda
funeka sheshe manje Mabalengwe na ilento ebengifisa mina ukuthi silungise iphele ngoba manje ngibhizi mina ngeke ngilokhu ngihlala yabo nje namhlanje siqoqa ubufakazi mali ubufakazi ngiyamqoqa siyakhuluma noKhehleezi lento ivele iphele kodwa lezi zinto engibona kule phone lokufakazi lokho ngathi kuzoba nenkingi kodwa manje kufanele ukuthi lezi inkinga siyilungise sizobona ukuthi silungisa kanjani. Hello yebo ngithi mina nginoMabalengwe lapha bengithe namhlanje akangilethile ubufakazi zazo zonke lezi zinto lezi ade zisho kusho ukuthi ke kula iPhone yakhe sengithe ngcono akudlulisele la iPhone yami ngoba angifuni kusasa bese kuthiwa ubefikile ngapha na usuzwa kuthiwa ubefikile ngingasaku inform kanti ngaku inform ekuqaleni ukuthi nangu usefikile uzovuka icala. Uthi kusefonini yakhe ke sengithe ngicetha ukudlulisa akulethe kule yami ifoni. Ngoba nalapha uthi uyalunywa lapho ukhonto evela lapho engathi izutwayo uthi uwe futhi uthi uwe wathumela umuntu uthi ufake into esigodlweni sakhe. Manje ngithi mina no ukufakaza kwalokho akakukhiphi ungitshengisa ingalo. Ngiqinisile naye awuthi Mabalengwe cha utwayi lona ngeke ngize ngibe nalo impela ngoba khona kwakunemizamo. Hello ngikulalela. Ngicabanga ukuthi okunye beBumabalengwe udinga udokotela wengqondo a-check-we kahle. Hayi ngicabanga ukuthi lokho ngeke ngoba asikabi nakho ukufakaza kwalokho. Mina bengizosho kanjalo ngoba phela sengifaka notwayi futhi usho ukuthi lokhetheleza akekho busy nonakale noMabalengwe. Cha bophela ngithi manje yikho lokho sizokukhuluma mase sibuka ubufakazi kuqala sisabona ukuthi yonke lento ayikhulumayo iyiqiniso ngoba angikwazi ukuvula in public lento la emafonini yabo ngoba khona ezinye izinto ekufanele ngiyiphathe ngendlela yokukhula yokudala nangendlela yoba umholi engafanele zidlulele kubantu ngingakayiseshi ukuthi ziyiyo noma azikho right. Hayi akunankinga mkhulu. Ngicela uqale umtshela ukuthi lo makoti wakhe akabuyise phela amathuluzi asemsebenzini amafoni ebese ke bayaqhubeka ngoba inkinga isuke usisi lo omunye angithi sakashiwe ngalo manje uhambe namafoni manje mina ngizwana nalento involve amaphoyisa yabona kuhle ngoba usefike kwena ngitshele ukuthi mawukuthi usisi useyekile umsebenzi kaKhehleezi akabuyisele amafoni wakhona yonke into ngoba ngizothi ngisuka futhi ngiyo-involve amaphoyisa ebese yongena kwakhe amaphoyisa ebese ningisola futhi kutshele yenza ngisacela ukuthi ngoba lento izosuka ithathe ibanga umsini kade siyalungisa inamba yakhe lo seso namafoni akho unayo wena. Phela ngithi yona lokuzweni inamba yami uyivalile manje mana ngisafuna inamba yakhe kunangu lo ngaka unayo inamba kalo dadewethu nangu emfonela lo ngaka kambe umakoti wakho. ngitshele nje ukuthi ngicela abuyise amafoni noma athumele umuntu. Ubesebenza kumakoti kaMabalengwe? Yebo namanje usasebenza kuyikuthi phela usemthathu lisahambile so safanele akhokhele futhi ngicabanga ukuthi imali yakhe ingenile namhlanje akabuyisa into zenkampani amafoni ngesim card. Hayi ngicabanga ukuthi lokho akuhluphi into zakho kufanele ibuyele uma uyidinga into zakho. Ome ngumshayeli mhlawumbe uyinqane. Hayi ngizomshayela mhlawumbe kwesinye isikhathi awukubambe kancane ngizwe ukuthi kuyatholakala. Hayi ngicabanga ukuthi ngoba lokho akuhlangani lokwamafoni nale nkulumo ngicabanga ukuthi izofanele le nkulumo sikhuluma eceleni ngoba nakho akatholakali uthi wayengekho umqasha ngingavumelanga ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi kufanele ukuthi ngizame ukuthi lo system mhlawumbe ngikhulumisane naye mase tholakala ucingweni akubuyisele into zakho lokho akuhluphi. Inkinga ukuthi angifuni futhi ukugcina sengi-involve amaphoyisa ngoba mina ngizoyithatha ngomthetho amaphoyisa ngengani manje yabona sinethi futhi ngimlalela. Hayi akesimo awukume ngoKhehleezi nawe wehlisa umoya ngesisebenze lolu daba siluqede amakhamera akho uzowathola imina ngikupromisayo na ngoba umakoti kaMabalengwe ngizomshayela umakoti kaMabalengwe ngoba uthe usumfakela imali yakhe akunikeza amafoni akho kodwa ngifuna siqedile lolu daba lolu
seliqede ngoba phela kusafuneka nami-ke ngiyiphenye lento kahle. Akunankinga mkhulu. Hhayi ngoba ngizoyihlaziya ngiyithathe ngendlela eqondile. Alright. Ayikho inkinga khehlelezi-ke ngicabanga ukuthi ngizonimemeza usuku ukuthi sengiqedile sekufanele senze njani. Oh nange itholakala. Ya nango 3 seconds. Ninjani makoti?